Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu ethi Khristu amaNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela waseduma besabe angasole ngomthandazo wesabathi inkosi imbusise. Isandulelo sesabelelo somthandazo wesabatha isabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bandla lenkosi masuke isithandaze. Amen. Amen. Ngiyaphinda ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu ethi Khristu amaNazaretha. Bantwana bakaNkulunkulu,
ngoba sazi ukuthi sizoza kule nkonzo yasemini ngendlela izulu ebelina ngayo yena ubaba omkhulu ngalo msebenzi waqala uyena uthi hayi uzophinda uphethe uyena walisenisa izulu ngeke wakwazi ukuchazela umuntu ngelona iNazaretha ngobuNazaretha ubaba omkhulu namhlanje umisile izulu akekho wena senalo ulwazi ukuthi sizophumelela sizofika la sizovala lo mhlangano wendaba iKenani oqala omkhulu wayesovala omkhulu imisile imvulo ukuthi hayi uzovala uwe lo mhlangano izulu lisukizo lokho ngibheka nje iminyango bisibona ngibheka belingayeki lona belina kakhulu kodwa ngoba leli bandla lasungulwa nezizulu lomhlaba ukwazile ukumisa izulu wasethuma mina uthi phuma mfana yobaduduza babebone wena bayophila babebone wena bayothola ibusiso babebone wena bayofika emazweni angakubo basho bathi simbonile uThixo shembe into ngoyichazela omunye umuntu ngoba nathi siyayichaza nje kodwa manje nathi sichaza kuzo hambe sambe kume khona la siphela khona njengalolu usuku namhlanje bengesenalo ithemba kodwa ngiyabonga uNkulunkulu usikhumbulile Nani uvele mafia
inkosi izinibusise. Bantwana baNkulunkulu ngisukuma nokubonga ubuhle bomhlangano. Usuka ebuhleni ukhuphuka uzofika entabeni yomhlangano iKenani. Ngibonga noma sesibuya. Owashembe babe nathi. Ngibonga bantwana baNkulunkulu ngibonga lokusiphatha kahle kwenu lo hambo olungcwele. Nginkosi uNkosi izinibusise. Filipi 1 verse 3 no 5 3 ya 5 Unani uveli mafi Filipi 1 verse 3 to 5 Ngiyabonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke. Ngesikhathi zonke ekusinxuseni konke kwami konke ngani. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani. Nginxusa ngokuthokoza. Nginxusa ngokuthokoza. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela ekuqaleni kuze kube manje. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje. Ngiyabonga baba. Nkosi izuzo. Ngibongeke nodokotela ababesibhekile endleleni. Lo hambo nzima kangaka, lo hambo olungcwele. Ngibonga labashumayeli abesikhathele umhlangano. Kodwa ngibabonga kakhulu abashumayeli abathola izishwa, abathola umzima. Abathola insimbi. Ngithi kubo bonke labo bantu inkosi izibabusise.
athwele izitsha umphongolo wesivumelwano umphongolo kaJehova abayinikelayo kulo msebenzi kaShembe inhliziyo nangokuhlonipha umsebenzi kaShembe. Ngithi ubona baze bangapheli amandla zonke ikhathi uma besiqala lo msebenzi abawucela uNkulunkulu abapha amandla baphinde benze njengoba kade benzile. Nkosi babusise. Ngibonga amakhosi nabefundisi nebandla lonke lamaNazaretha ukusinikela lo msebenzi noma kulukhuni noma kunzima. Futhi ngifundela amahubo Acts 11 verse 1 to 3. Amakawe ngaka Jesu Ngiyabonga uJehova ngenhliziyo yami yonke emihlanganweni yasebandleni labaqotho. Mkhulu imisebenzi kaJehova iphenywa yibo bonke abathokoza ngayo. Umsebenzi wakhe ungubukhosi nodumo nokulunga kwakhe kumi phakade. Ngiyabonga baba. Ngiyakubonga uJehova ngenhliziyo yami yonke emihlanganweni nasebandleni labaqotho. Mikhulu imisebenzi kaJehova iphenywa yibo bonke abathokoza ngayo. Umsebenzi wakhe ungubukhosi nodumo nokulunga kwakhe kumiphakade. Ngiyabonga baba inkosi imbusise. Ngiyabonga odokotela abasibheka kulolu hambo. Abanzile thina benzela uJehova ubaba mkhulu uBhombela isimo sangampondo. Umsebenzi wakhe lo. Ithi bona inkosi izibabusisa. Bantwana baNkulunkulu lento iyino nayiphiwa baba mkhulu iphatheni kahle ngezandla zombili akekho onganephuca yona iyifanele lapha kade okukhulu kakhulu lento yeni manje sibona nawo umhlaba abantu bathuleleka lapha imihla namalanga bazofuna lento enikiyona esingasayiboni nina bazofuna ungcwele bona nina nisabona ungcwele senifuna ukugcotshwa
bayeza ke abantu bazokuthatha ke lokungcwele nosala nokugcotshwa nina angazi mase sigcotshwe sonke ukuthi sobe befundisa sonke noma soba ababhangela sonke noma soba abashumayeli sonke bese sishumayeza bangase sabashumayeli sonke bangena ke abantu bathutheleka la bazofuna lento eseniyibalekela nina amaNazaretha kodwa lento yini wena iphuca umuntu noyekelela nina ngoba senikhathele nje bayeza abantu mhlawumbe abamukela nasabelo sakhe uphakama sabela wena nina amaNazaretha ngikukhanya kwezwe njengoba nibona abantu seneza bonke la bazophelela la bonke abantu akushongo mina uthi ni ukhanya kwezwe nisibane singacisheki sekufanele nikhanyisele umhlaba ukuze ubone emsebenzini emihle akushongo mina uthi nukhanya kodwa kwasho umkhulunywa ngezi wathi sengubasile lo mlilo sengewonke bane ucisha manje lo mlilo ke usushupha ngahanga bonke abantu bafuna ungena la nikhona yake yashiwa ke lento eqaleni niyayibheka into nishunyezwe ngabe senayikhoda bazongena basebeyithatha ikhunda zenu bese nisala ngaphandle isibambeni iqine ke nina enaba nekade nathola ukuthi nibe neyikhudi esontweni uyazi lokho ngisho ngani khona befundise abavele inkonzweni khona befundise abagcotshwa ushembe khona ukumehlula lapho khona umfundisi ogcotshwa ushembe khona umfundisi ovele enkonzweni bese shintsha ijazi lakhe kube lo mfundisi kaShembe basobhanike nina befundisi bangayithathi indawo zeni laba abavele enkonzweni ngoba bazokhola ngokuqinile nangeqiniso ningakulahliwa kwenu ukholwa angisho ukuthi nikulahlile kodwa ibambeni iqine ngoba niyazi intshumayelo yakashuya ukuthi bayeza babofe bahlandela nje khona yobe sekubhidika ibandla ke masekunjalo babo bese beshaya yabe imithetho hayile eniyaziyo nina umfundisi wala ekhaya mfundelwa yengathola umuntu engitshela umhlola ngelinye ilanga la uthi ngiyabuza ethi hayibo wenzani lapho wena uthi hayi ngiyafundisa ngithi mina hayi wena usumvangeli wena hlukane nelathi ngoba usafundisa yabona nami ngifundiswa nje wangimela nje ngimenza ngifundiswa ngomuntu manje wena uzothi ufundisa omunye uphathile athi uzoba hey ngithe izinto zala ekhaya ifundelwa uma senike umuntu umahlale kuleyo nto ungathi wena usamfundisa umfundisane ibandla lonakala kanjalo kodwa ngiyathemba ukuthi kuzophela ukufundisana ngoba manje uShembe wasifundisa waqeda akusekho umunye ofanele afundise okunye fanele nilalele mina la ukuthi ngithini
Inhle into enayenzela ubhombela ukuthi ngihanjwe ngonyawo kuyiwe entabeni yomhlangano. Uyazi masamba isamba loluhambo. Abantu abangakholwa ngendlela abajabula ngayo. Besalalisa indlela yonke le. Abanye bekhala bethi siyeza lapho baba nyazi lezulu sesifikile. Bayibona indlela enokhanya ukuthi umuntu uthatha kancane into yakuba akafuni ukuyibona. Uwathale nje mawuthiwa nje sonke American board ayena Nazareth shake amesingise American board into akayazi na ukuthi sithazukuthini. Ayikho ke indlela weManazareth la isegcilini. Uhamba ukhathale. Ngafaka ama-high cox akho ama-high cox kwakwazi endini yesonto. Kodwa masabakini bekuthuma bokuthuma la kushembe. Sobheka nje mina ngisuki ngiye kwamanye amabandla noma ngiyawabiza amagama ngiye kuphi ngiyothi angisaboni kahle manje seniyancipha esontweni kunokuthi ninciphe ngithi mina uzani bafika ke befundise beinhlangothi ezithize zamabandla bezobika la kumina ufika ngithi ukuthakathi umfundisi lonke lifika la kumina abe umfundisi athi manje hayi abantu bayangena bayaphuma bese ngimbuza mina ntwana ushumayela liphi hayi ngishumayela kaJesu nomthakathi ufika athi bathakatha yena bese ngimbuza yithi njengoba uthakathwa wena ufika kanjani athi hayi ngiyavika uyavika ingalo ikhalile nje manje uvika wena bese udedelana uthi nami kancane ngiyadedela hayi ayikho le hayi neka nobabili ayikho ke weManazareth ayindawo engaphezulu kwale emhlabeni jikelele ngisho sopolitiki mina ngiyiphalamende lona bafika la kumina bazofuna lento abayiboni khona la nina nizodlala ngani ungadlali ngalento yini la yakhelwa kanzima iphatheni kahle njengezikhali zamantungo vele kaMntungo lekhaya mani idedelileke yobuzwa kunina niyawazi umthetho washo ngikhulathi uyibuza kunina uyozayibuza ngisho emathanjeni ezizukulwane zenu fanele siphathe kahle ke lento Manazareth amahle ngoba la ila khona impumelelo ila khona ukuphila ubona bonke abantu bezala sebekubonile ukuphila bayibona impumelelo ufundela uPetro uqala 2 verse 4 Abasebeyibonile lento yini ukuthi iyona manje nina niyabaleka kuyona Lucifer
usithwele baba ngoyifunda. Sondelani kuyo. Sondelani kuyo. Itshe eliphilileyo. Itshe eliphilileyo. Elinqatshwe ngabantu. Elinqatshwe ngabantu. Kepha uNkulunkulu likhethekile. Kepha uNkulunkulu likhethekile. Liyigugu. Impumelelo ilapha. Nokuphila kulapha. Ngakho sendelani kuyo itshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu kepha uNkulunkulu likhethekile liyigugu. Anobheka ngoba yila kuphela la ekusekhona amakhehla akwazi uyihambela. Kusekhona nezalukwazi ezikwazi uyihambela. Izalukwazi la ngaphandle zibulawa amakhathuni. Asikwazi ukuba sisheshe sigugu izalukwazi ngoba sitha zonke into engasile la ekhaya sibheke isinefa liwijuba. Ingakho amakhetha khona ephila. La eminyanga amakhetha khona ibulela ngento engasile zasemhlabeni. Ethaqeda usiza afaka olunye usizo. Nina ke nabo usizo. Ngemthetho nangalolukholo lwenu. Niyabona ke izinto ezinhle zitholakala la kunina eNazaretha. Ayisekho izinto ezinhle la ngaphandle. Uyabona masihlangene la akekho ngathi akasebenzi akekho ngathi uyasebenza masifake lezi zimhlophe zonke sibahle sonke ngokufanayo akekho ngathi uxakekile ngoba uyiNazaretha uthandaza uxakeka kuyasuka eduze kwakho futhi manje wangena kula matsha amhlophe la wathi Nkosi ngisize liyaphela usizo kufanele nabo bonke abantu abangaphakathi ethempelini. Kodwa ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu ke kulabo abangasebenzi ayima esihlandazisa ababeke emthandazweni ukuthi ngelinye ilanga bagcine bewutholile umsebenzi. Nanga lesikhathi sesibuya ke eKhenani noma siya abantu bayahalalisa noma sesibuya basho izwe lodwa abantu uzosikhumbule nyazi bezulu abantu abangakholwa bathi bakhala ukuthi imizi yoyise ifile bacela ukuthi manje ngithi mangibathandazisa bayithole imisebenzi ivuke imizi yoyise bacela la unyazini abakholwa labantu nomunye umama engahlangana naye endleleni yowasibuya nje uthi ngiyakuthanda nyazi lezulu ngoba abantwana bami bonke bangelile esikoleni ngenxa yakho. Awungifundela ke uMateyu 11 verse 28 ya 30. Kusi Baba
Zanini kimi nonke nini nikhatheleyo nenisindwayo. Zanini kimi nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo. Mina ngizakuniphumuza. Mina ngizokuniphumuza. Bheka ijoka lami. Bekani ijoka lami phezu kwenu. Bekani ijoka lami phezu kwenu. Nifunde kimi. Nifunde kimi. Ngokuba ngimnene. Ngokuba ngimnene. Thobile ngenhliziyo. Thobile ngenhliziyo. Khona emphefumulweni yakufumana impumuzo. Khona imphefumulweni yakufumana impumuzo. Ngokuba ijoka lami lihle. Ngokuba ijoka lami lihle. Nomthwalo wami ulula. Nomthwalo wami ulula. Bonke abasesizini fanele bafike la. Ila zonke insizini zithanjiswa khona la. Nangu mama nje uthi abantwana bamnyazi lezulu bangene bonke esikoleni ngenxa yakho angisebenzi mina. Kepha kodwa kulomhlangano wakho lo wade ngidayisa wona ingane zami seyingene zonke esikoleni. Nakho ibana liphatheni kahle lento yini. Yino. Ali uyiphuca umuntu. Yabona nina nikusisiwe nina manaza asebuhleni. Ngoba anilo kulokwathi into kwathi mawuthi iqhuzwe indawo nasuka na ebuhleni. Kwathi iqhuzwe kwelinye itshe sasuka sawe elinye idwala. La sesikhonzela khona kunamhlanje. Ngoba umsindo wathi umnikazi waleli bandla, umnikazi waleli bandla umkhulu inyanga izulu. Dala ebuhleni. Wathi umkhulu inyanga yezulu ahamba nami abangilandele. Bazi bangaphimiseli. Manje ningaphuma esandleni. Zonke isandla ngenifundisa kodwa. Mani lila kahle yalo zami nophumelela. Ngibiza bonke abantu la umhlaba wonke. Ngathi nina ngiqala ukuhlala la. Ukuma lapha kwenu. Ngathi ngisebancane. Khona bezayo abangaphezulu kwenu. Namanje ngisasho njalo. Umhlaba wonke uzophelela la. Amasango la ebuhleni avuliwe, avulelwe noma ubani. Akukhethwa umuntu. Bonke bayamukelwa. Kusho ingoma la ekhaya. Ayiza namhla. Amhla iza. Unamandla.
Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Ngibonga nakuba bamkhulu Bombela Isimeza Mpondo, nawo umkhulu Langa Khulinyanga noba uThixo. Ukusitholela le ntaba le ayinokuthula. Esesiya kuyona sisonke makuthanda kwethu inyanga yonke amasanda. Nezimbili singazenza amasanda. Ngoba asiya kumuntu uthi ufuna ukulandela. Bathole yabo sabashiya le yabo sesithola le yithu. Le yethu sifanele isanele futhi. Ngoba le yayisincane nathi. Futhi le yayinamatshe. Ngoba masiya lapha susuke singayi ukuyothatha amandla abantu bahlupha. Suke siyocela izibusiso hayi usothatha amandla asithwalanga phela. Lento washembe ehlezulwini. Masethi uzothatha amandla entabeni ngabe sikhuluma ukuthi manje sathwala. Ubaba mkhulu kuphela wayekule ntaba wayokhuluma noNkulunkulu emnika imiyalo nemithetho yalelibandla. Thina ngasesothatha lo izibusiso esikunika wena baba mkhulu. Ukuze sihole ngempumelelo ibandla lakhe. Njengoba ngibona le impumelelo impela ngiyalibona liyanda. Noma bayazama hayi kunta ngayimuka nomoya. Ushembe bonke bala. Ngiyacela ke sengiya ngasemaphethelweni sengiyacela ukuthi bonke abekulolu hambo olungcwele ngenyama nangomoya ushembaza bakhumbule akayisindlela zabo. Asiphe izibusiso ngoba uma sihamba lolu hambo sisuke siyocela izibusiso kumnikazi waleli bandla owubaba mkhulu. Nize ngayoni lento yeni maNazaretha. Yinhle. Futhi eyenu ngeke nayiphuca umuntu isipho nje salelwa indoda yakashembe ilwela nina ukuthi nibe yilento eniyona namhlanje. Ngabe lamadoda amahle kanje awekho la ngabasoshwalini. Ngabe labo mama laba abacule ngala ngababekho la. Ngabe semakethe badayisa ngamazambane. Kodwa ngokushembe wasilwela wasakha ukuthi siba abantu abanje ngoba ilento abayithanda uye. Sibahleke sihle. Sengiphetha ke maNazaretha isiphetho sami sokugcina. Uma silapha mana sizoloba amagama ethi encwadini yokuphila. Ingubo lemhlophe maNazaretha. Asiyigqokise inyama nomphefumulo. Siyigqoke ngeqiniso ukuthi kuze kuthi egcineni ushembe asikhumbule singavele siyiwathise nje. Akube uvuma kwenhliziyo. Bese sikholwa ke ngokweqiniso. Inkosi usisinizwile. Sizodlala inkonzo yethu yamanje ngesabelelo samakhulu amabili 215. Sicela umbangeli Mathenjwa wasethatha indlela solo isabelelo inkosi izimbusisi. Nkosi
Asonge. Osasoka dile mtofotofo amakhanda abanamagama nje kusasizowena nabo Saul. Sangalasela abantu ngonyaka indaba engathandi nokuyifakaza ngoba ifakaza ezihlwele. Sihayisa inkonzo futhi sihlahlane etshana umkhathweni enele ngenkuni inhloko bejijela umhlaba ngengcwele. Isiwa somsinyathi zaya kuthozela. Hlala amanzonzana basemolweni benjengabemukayo. So vele ziki nyathela kezwakala nosimzo ngendaba bamzemba bambona bamonyozele. Umthando manxiwe njengembu yabathwa. Lungozi intaba zasentabazo mabamba mlomoni shesheleni namangala lingakabona uthuthuka. Akhabuke futhi ngesikala sentaba sababhoda bastimela samanganga ngemtho. Leshala zanganqola ibheko lake niyoloba umlando nawe vuthana umncinyane. Ngokwemukela ishambo duyisa ngamakhosi intende yasinda. Hlale yavuma inkosi yakade kuyafumana ngamadolo ukuthi unyazi uThixo umkhosi ocwilisa osinyazwe ngamakhosi senabisa amakhosi angamliba intanga ehlanza olebekhoza abantu abanaso ophindweni uma fike exuxuma kwelesendlangubo bizwe emuva ejuthi umkhosele ikhonzo umongazi basenyanga izulu umholo angonkosi yokuthenga ingakoma yokuthenga olengamashishina ngena amafulani lasezulwini nocakela akhahleleke ekhethe kuhle udondolozela ngokungcwele njengoyihlone ehlomkhulu seniphatha tabasa seshoza mhlophe njengongqoqwa ihlela zimbili zibekelene iqonjela ngale njengesabagqiqayo ayingayi yavuthwa qala mzila kabhisitheni emingqamini amagundane thatha umgudoze ephulwa ifakwa konjwaneni zakuhula impisi usibo noma navelele sokuhlala zemuka nomoya likhuwe umama kaMagwaza Msibi osopolitiki besabheka inkantolo omnqamla juqu sembele ijaja nawo umthelela inhliziyo zabantu zithi 100% unyazi isulu Komo zapho ngemswaneni zanyamalala kade ehlulayo uyinkinga ngokwenzelela mano ohangula uhulumeni wambusulula njengoba Nebukadnezar ingwekwe exaza ukuthelezwe ephepha umuntu Stephe sommeli osemathunjeni etheko hambe umeli mhlambe enkawe emahlatheni esemngeni ibhidi sicala nyanga enhliziyo jijela usibisi ngenhliziyo yegovernor enkawu kwafu umthanda ama14 msusa thulwe eziche entanda lephuki iphiko lephothwe lifethe samanga lwehlisa ngamanzi enkantolo umkhokho mvala mlomo asethembe sembehle bekhokha ingqaqa amazinyo mthalaliswa bhakela kwetholela imgezigili umahlasi awuthengisa iplaza sinyelela qenda mlomo lonondwesana abafunana namaphekula isidana uthulilanga kwathulisa lezo kwathulisa days times emsila lugatshu njengekhonde mlandela nyawo amakhosi iqonde kwakhipha unyawo umzila muhle qonde ekhalethu uginqa lewendlala izandla phezulu kwenkosi yabaSibiya bambelela umthwalo unzima usekhanda nasendunini yesizwe matathani mamelele danda manikhathazwa yini unyazi londakandaka ubhabhathisa oyenyathika sosale nomoya amakhosi edwalela unondwa izwe umoya ogola amabone emagangeni mahlabana kakuzi impili ngesaba ukuyigagula bethola ukova wenkosi lapho thungweni lenkosazane umuntu uthuli kaMangethe ehambe ebuye washona njengesipikile eplangweni idwala ekakela inhambuzane zelanga ukhona likasazi majola lubuye ngobaba amadlala menobheka indlofa nakhwela mfisi khwela udilike njengembewu emqadini shembo nebandla nasemaphepheni amakhosi ememfuka ngawudwana enjengenhlwa inqonto impiko umphunga zimako ziyamohoza njengeziqhe embabaleni udendo lesekene ngezibuno lase lothelana ehluthu njengojika amanzi kwesekene ukhozi nabasethembezile kwesekana ukhozi nohlaleleni kwesekana ukhozi nabasephakameni kwesekana ukhozi nabasegenyezinye intaba emeyodwa intaba ihlangana phansi zehlukana phezulu igugu likaKaiser Khanyaho ongaphopanga kwekabhoko sifunda umzala kwezephephandaba uthebekhule seyincinde eyishunqayo indengezi yesabathu unyazi ncintisana nobani ubukhosi umhamba odwa onjengejuba ledukeleleni nawa kwabo umhamba odwa onjengejuba ledukeleleni nawa kwabo uthando losekene ngezibunu
uthando lasekene ngesibuno hayi Uyavala umhlangano namhlanje. Umkhitho wonke kusasa. Njengoba umhlangano usuvaliwe ngiyanicela kubaba mkhulu umkhulilanga umkhunyanga izona kwabuthingo lamakhosazana ubani banevikele ingozi zemgaqweni zenofika emakhaya eno niphephile bese benimukela konke nikufisayo inkosi inkosisa bese ngicela ngiphelezele ngolesithathu ngiya oyaya inkosini yakwaNtulu phezukuthula niphathe imvonelo inkosi inkosisa Nkosi yamakhosi Baqalwa nyakaze amanazare thonyaza nesithuleni sithi tu kubalulekile kubili kuphela siyakhuza abazali siyakhuza einganeni zethu ingane zabafana nezamantombazane zenza into esikayazi esontweni eyumpani yalobola iqede ihlanganise mase kufanele kuphuma umshado ekhaya bese umfana ngisakufuna nentombazane ithi wena mfana kangisakufuni sekuhlanganisiwe kwaqedwe eparadise abafana bashaya izingoduso zabo bahlangana kanjani nokushaya ucela ukuthi imishado le izoshada kusasa ibe sethempeleni ngo-11 umfana nentombazane ethempeleni amen bagcina isikhathi bangcwele nabantu abazobuka imishado balalele befundisa abashadisayo awuvumi umthetho ukuthi umshadisi angalalelwa bone imishado sekusele kancane abefundisi bayiyeke imishado ngento enzakalayo lapha emshadweni makushadiswa kusuka nje umama nawe laba abazomisa imishado abeze nama court order okumisa imishado bangaphoqi abefundisi ethempelini awuvuma umthetho ukushadisa amen okugcina okokuthi laba basemampondweni bacelwa lapha ya
esangweni ngene umama bengethe umdedelo wonke amaphondo ayokhuluma indaba yasemapondweni amen umkhokheli mangubani cela bonke omama baseningizimu ukuba babe se-14 kaFebruwari eTabernacle bayolungisela unyazo lwezulu amen. Ngicela ukukhuluma kwabayingceke cela bonke abafundisi manje masiphuma nje la siyalandelana siyalapha edanyeni soqedela umsebenzi elosiuqale phezulu eKenani wena njalo lokungekho sikubhekile ukuthi ukuphi ngoba noma ukhona la awunyakaza awusolutho ngaleyo ndlela ke kuzawuba nenkinga impilo semukela abafundisi abaphikayo bese suthatha okuthathwayo kukhuni kodwa kuzawusetshenzwa nyabo abafundisi yilabo abathwale itshe entabeni kuphela Bagama kwami kakuhla kwabandlwane thunyela phana abatwana benkosi kuthiwa njengoba kumakhaza nje kunezikipa lapha zikaJehova zilapha endlini zabefundisi zilindele nina ukuba nithenge njengoba zilapha nje ngabakha abanye abafana bathengeleze izikipa fanele nihambe nazo nemakhala ziniphatha kahle kukhona konke namakepisi izinto ezinhle lapha ngazonyazi ngakho ifuneka zisemsimbeni yenu uyanembesa loNkulunkulu uninika izinto zoba niswenke nihambe kahle nezikipa ezinhle ezibhala unyazi ezinomahluko ezintweni ezikhona eziseseni ngezenu zilungiselwe nina abanike noyithatha lapha ngase endlini zabefundisi amen. Abayobhajathisa bayacela kuthiwa bayacela bahambe bawubhalise office abantu abawubhajathisa basho njalo umfundisi lapha emva kwami uthi angisho lokho amen. Na ukuyadinga ngumsile ethempelini ubaba uZamu uyacela bonke abaphokozela abaze bekhala bonke abahambe beyizansi office bayobhalisa bazovuka kusasa baye emazini la phezulu bonke hambe bawubhalisa e-office khona zonke ihlabelelo asikho ihlabelelo singeke e-office khona amakhalente khona ihlabelelo zabo bonke abantu khona ngisezoqhawe khona nezalapha abafaka umkhwele wempala ikhona e-office asikho ihlabelelo singeke e-office khona zonke e-office ubaba uMdakane ucela abakubo ngale ngetsha abavangeli bomngeta ucela ukuhlangana labo esangweni edanyeni nakho ingwele icela bonke abaseduma besabe ngomhla ka-9 enkundleni yasekuseni bacela ingwele nomshumayeli usinyaka usihlalo abe khona bonke abashumayeli abavangeli baseduma besabe abakhokheli ababe khona ngomhla ka-2 enkundleni yasekuseni kuphela ngapha abantu abangami ngenyawo ethempelini zonke iy'hlalo lelibaba kupe bonke abantu Kulumlo ngiyaqinisekela njalo ngomhla ka-2 bonke abaseduma besabe abavangeli abashumayeli abakhokheli bonke babekhona enkonzweni yasekuseni ekhaya eduma besabe angifuni ukudayisa ngomhlangano ukuthi kube kabili nomshumayeli usinyaka abekhona
lapha ngiyacela ukukhuluma kwabangcwele inkosi yakwaNdlovu icela ukubona abakwamahlaba emva kwenkonzo emva kwenkonzo endlini zabefundisi baphelele ngothiwa umfundisi uSikhakhana ucela abagcotshwa bonke basemjezi abafakela abashumayeli nabakhokheli namaqoqo asemjezi nabaphethele ukubahlanganya ngomhlaka 2 February 2019 indawo ethephelile entokozweni entabamhlophe enkonzweni yasekuseni ngo-9 obhalile kumfundisi uSikhakhana uMakeli Mavunda ucela abasekandla amabandla asekandla ahlangane endaweni yawo abahlanganela kuye emva kwenkonzo yasemini khona manje umfundisi uShabangu waseBelmont phela amabandla aseBelmont mhlaka 9 uFebruary 2019 ekhaya elihle Temple emva kwenkonzo yasekuseni abaqoqo abasali namunye ucela abaqoqo bonke abangaphansi kwasemkhandeni kwamaphumulo